Hi guys, and Bonani, welcome back again to yet another video. Thank you so much for tuning in to Chilling Gossip with Papa. Ngiyabonga kakhulu you guys for your love and support. So please do subscribe. Mangabe you still haven't subscribed, please do so. Like the video, we say share, and into Zoxiza, please do put that notification bell on so that each and every time I upload a video, and then you get notified. Video. So thank you so much you guys for your love. Ekule channel, I can see it is growing. Didn't expect this channel to grow so fast. So thank you so much. I can see indlela ichannel ehamba ngayo iyakhula kakhulu guys. Injabulo kimi you guys, ngibonga kakhulu kunina nonke and subscribe bile nani ningaka subscribe but you are still watching my videos guys. Thank you so much for your love and support. Now you guys, on this video I just want to talk this is just a review episode 6. We know we were on Uthando Nesthembu season 7, right? I've done other episodes. I think I haven't done episode 6, but I did upload that episode 6 when I found it. I tried to upload it so that you can watch without me reviewing it and stuff. But now, let us talk about what is happening on that particular episode. Especially, I'm just going to, you know, I can't talk about everything that happened there, but I'm going to touch it there and there, especially the situation with Ulwandle going to her mom with the car. Siyazi ukuthi the bababo gave them cars, and then we saw Ulwandle ebonga nakuma KA. So in this episode he was going with the car home kuma wakhe. And then when I talk about the situation like Makhumalo no Mpilo, because I think I do have a problem somewhere there, I content for address. And now let us start with Ulwandle, right? So Ulwandle, we know ukuthi guys imoto ayinikezwe kwakwimoto kaMaKay. Ulwandle noPhumelele banikeza imoto bababo. We've done that past that. Okay, so imoto yanikezwe Ulwandle ke yayingeka maKay, baba wayithenga uMaKay, yasinikezwa Ulwandle. Kwangathi sibona uMacele ngathi une issue noMakhumalo. So sasicabanga ukuthi mhlawumbe akazokuyijabulela indaba yemoto kaMakhumalo iya kuLwandle, but ngathi no, you know what, Ulwandle maye eyake when we see kule episode eyake kuma wakhe ficuma wakhe noSinela phiyana injabulo engiyibone lapha ni shows ukuthi no, kind of like for me I think uMacele akana issue nemoto. Ungenzeka unenkinga lapha noMakhumalo, but when it comes umntana akathola imoto kadinga kaMaKay, it doesn't look like she have a problem. She was so happy. Umacele nkosi yami umamkhulu she was so happy for umntana akhe yazini. Ba celebrate lapha siyabona benosine kuhlekwa nje kumnandi Ulwandle efikile nemoto. But yena Ulwandle self angazi ikhona into ekade mhlawumbe expect ukuthi uma wakho uzofika ngajabuli, because ngibone ngathi ikhona into ebingathi yena akajabulile kodwa kujabule uma noSine, but ngathi yena angazi mhlawumbe befuna ukuobserve ukuthi mangifika njengoba uMaye ngathi unenkinga. Esithola kababona ngithi abantwana mhlawumbe sithi njengoba uMaye engathi unenkinga noMaKay, mhlawumbe izothi ngifika nale moto uma react otherwise. So uma efika lapha mhlawumbe ube expect another reaction from uma wakhe. Kwangabi lokho uma wakhe wafika wajabula. Ngibona nje mina engathi umangele nje, engathi udizzy, engathi confused, but nguye oya nemoto yena ngokwake siyazi uyijabulele kakhulu imoto. Ulwandle wayijabulela imoto, waguqa phansi kubaba wakhe wabonga, yazi wazi waya nakuMaKay wayobonga. Ngiyamangala mase fika kuma ngibone different reaction. Manje sengiyasho ngithi mhlawumbe becabanga ukuthi uma wakhe ngeza ayijabulele indaba yemoto, becabanga mhlawumbe uma wakhe uzo reacta ngendlela yena, you know, engeke izimjabulise since esazi kusesithenjini lapha you guys. It's not like abantwana bakwazi ukuthi uma lo unenkinga nalo lo ba unenkinga, especially abantu bafana noLwandle nabo the big ones yabo nabo Mphumelele abo Sine bayazi vele into enzeka ekhaya. So mhlawumbe Ulwandle sorry ngenkathi yalapha ube expect a different reaction from uma. Waba surprise manje mayifika bona uma uyajabula. Akajabulile uMacele you guys, ube jabulile wayithandazela imoto yomntana. Siyazi vele guys nyabantu besintu vele umntana mayithenga imoto is something big, it's an achievement, you know. Now njengomzali uzojabula uthandaze ucele nje nasemadlozini kwabaphansi ukuthi yazini ngiyabonga kwabaphansi leyo into nakuNkulunkulu, everything you will make sure ukuthi umntana wakho uyasucceed, ubonge lapha nalaphana kubantu abadala and stuff. So simbonile nje athandazele imoto
mama cela so mina bengimangazwa ireaction kaLwandle ukuthi hawu manje umama osine bayajabula manje wena ngathi usu different usufika ngapha ininkinga manje wona leyo nto but ke anyways bengifuna ukukhuluma nje ngalokho ukuthi angazi mhlambe yimi ngete ngiyibonile ukuthi uLwandle ngathi ureact differently nyana manje ngase ngiyacabanga ukuthi maybe obecabanga ukuthi uma ngikaza jabule kanti uma yena uyijabulele akana inkinga nokuthi imoto ibuya kumakhe uyazi ukuthi inkinga imoto ibuya kubaba that's all wamjabulela umntana wakhe futhi nje mhlambe kunodaba lokuthi imoto enikezwe uLwandle imoto enkulu owathi mhlambe becabanga ukuthi uma uzothi hayi wena Lwandle le moto le hayikulingene mani imoto enkulu wayebengakunikeza imoto encane mhlambe uLwandle izo lezi zinto expectile but mayifika lapha umacele wajabula Nkosi yami kwaba celebration kwaba nje which was something good it was nice bengijabule nabo nje bangibona usine ahleka ngaqedi Nkosi yami. I will talk about the part where abantu bakhuluma ngokuthi njengoba uMusamsele esenikezeke umpumelelo noLwandle imoto kusho phela namantombazane kuzomela enze the same thing and I can hear people talking about usine noMpilo ukuthi okay manje sekumele kulandele usine noMpilo sengiyasho guys Abongwe niyamkhohlwa while inhleli zinithi usine noMpilo kuno Abongwe zizomela zibe intathu those are the 3 big girls kuzomela zibe intathu uMusamsele ku this time njengoba ke seblessile wafana ngeimoto uma ngabe sesize emantombazaneni the 3 kukhona uAbongwe asingakhohlwa siloku sithi usine noMpilo they are not the only girls there is uAbongwe of which una 3 ubaba imoto kumele ziphume manje ziye kuma girls mangabe ama girls nawo azoyithola imoto so bese ngifuna ukukhuluma ke ngodaba lokuthi okay asithi ama girls ayathola imoto can they drive bengilongiyibuza lokho bengingakaboni nje uMpilo noMakhumalo when it comes to usine siyesabona muva nje kuma seasons adlulile where uLwandle was teaching usine how to drive and angazi ukuthi into yabiyaphelela lapho ngoba uLwandle ngathi ibingahambi kahle like indaba yokufundisana ukushayela usine ubengayitholi indaba yokushayela uLwandle ngapha emphelela inhliziyo kuxatshwane lapha so angazi ukuthi did he end up learning how to drive or yehlula kokuphela indaba yokudrive kukaSine ngabe unayidrive kuzomela waqala manje ukufunda ukushayela. I remember when I saw usine learning how to drive. Now we saw uMakhumalo ke teaching usine ulona uMpilo how to drive. You know ukuthi uMpilo ngumntwana kaMakhumalo not biologically but under Makhumalo ingane yakhe vele so we saw on this particular episode ayomfundisa ke ukushayela and for uMpilo ngibone esenza kahle you guys mangabe ngiyacabanga usine learning how to drive efundiswa uLwandle hayi bingahambi kahle neze it's like she wasn't getting it how angazi yonke into ibehambi kahle and banxaphelana kuze kuphunywe emotweni omunye ayomale kwabe nje idrama ekufundisana ukushayela lapha but now compared to Makhumalo teaching uMpilo how to drive hayi ngibone nje engena nasemgaqeni efunda nje ngathi ufunda kahle ngathi yonke into izohamba kahle singazi ke uAbongwe wherever she is she learning how to drive ngoba ngiyacabanga ukuthi osisi sekuzemele manje baqala ukufunda ukudrive ngoba kungenzeka ubaba uzolandela mhlawumbe uzothi ngoba ingane ezingamantombazane I did not know you guys phela sibone obhutiza beblesswa ngemoto so abantu are kind of like sekumele kuze amantombazane manje asingakhohlwa lapho hloko sithi sineMpilo there is Abongwe there is 3 girls so let us just hope ubaba uzolandela ngamantombazana this time and ngiyasho ngithi amantombazana manje kuzomela afunde ukushayela abe nama driver's license ukwenzela ukuthi nabo bezothola imoto ngiyazeka when if they are lucky ubaba athi mhlambe ngonyaka ozayo ngeminyaka ezayo athi this time around I'm blessing my girls with cars bebe ready ngoba when it comes to usine why usine naye bonakala ngathi childish ngayo yonke into you guys okwakhe nje ukuhleka naye usine hayibo Sine must learn how to drive quickly otherwise uzophosa imoto lona into ekanjalo you guys but anyways asidlule lapho edwabeni lweimoto nokushayela and everything people learning how to drive and people getting cars size la kuMakhumalo noMpilo we know ukuthi kune issue lapha you guys when it comes to Mayeni noMakhumalo I can see there is a sit down uMakhumalo trying to sit down with Mayeni be discuss nje udaba lo lokuthi kwathiwa uMpilo uthe wathi kuMayeni kwathiwa makangathi kuMayeni ngoba kuyena uma wakhe mangabe ekhuluma nabo enye ingane ithi uMpilo uthini kuthi uMpilo uthini akathi uthi akazi uthi you guys lapho ke ngikathi ngiyakhohlwa but it's not like it's ukusabela nje ngenye indlela wrong mangabe usabela
uma wakho, because uma wakhe, because at the end of the day umacela uma wakhe, umayeni uma wakhe, umakhumalo bonke wena umangwabe, onke amakhosikazi asamseleku zonke ingane ezithi ma ku everyone. So Mpilo yena akafuna ukuthi ma kumayeni, yena nto manje ixabanisa umayeni noma K. So it's like umayeni ubona ukuthi K nguye othi Mpilo makangathi ma, right? So sibona lapha na ke Makhumalo invited umayeni to a restaurant. Is it a restaurant, something like that? We discuss lolo daba, and ngathi akuhambanga kahle ngoba umayeni akasibicycle emdaka baba, ngathi nje umayeni she's not ready for whatever Makhumalo is going to say. And ngiyambona Makhumalo, she's trying so hard, man. I love her, you guys. I love Makhumalo, but I feel like she's trying so hard to impress everyone, to get things right. Kuye wonke unkosikazi kaMseleku ufuna ukuzama nje, ngifuna ukulungisa lapha. Simbonile ezama ukulungisa into nomacele, right? Siyambona manje ezama ukulungisa into nomayeni, and she's being rejected everywhere. And ngathi ngizwile nyana ngathi kukhona into afuna ukuyikhuluma nomangwabe. I'm like, girl, don't you think you are trying too much? I mean, why manje sokungathi when I think I saw even somewhere people saying who is the first wife? Kahle sokungathi nguMakhumalo first wife. Hayi ngiyamthanda you guys uMakhumalo, but this time around ngibona ngathi sefuna ethangathi ngumamkhulu manje. Bayeke if abafuna ukuzwana nawe, if babona inkinga kuwe, bakubona amaphutha, yeka nawe kulokuzama ngazo zonke indlela to make sure ukuthi ulungisa izinto, uyazama. Sengathi umamkhulu manje ozothi hayi ithi ngiye kuloya mamncane ngelungisa izinto, ngiye kuloya ngiye kuloya. It's like they are not interested. We saw umacele nje ethi yazini angayingeni indaba kaMakhumalo. Now we can see ukuthi umayeni akayingeni kwayena. Uze kumangwabe ayolungisa le athi mangwabe ubona athi mangwabe udistant. Afika umangwabe angayingeni. Why is she trying so hard to fix things with everyone? Engathi amakhosikazi wakhe. Those are your sisters. Akona amakhosikazi wakho, awomyeni wakho. Vele ngeke nize nithandane 100%. You know what I'm saying? So I feel like she's trying so hard. So kuyo ke le ndaba yokuthi kuthiwe usine ulo Mpilo akathi ma kumayeni, ngiyabona ezamkhuluma ngayo nomayeni, right? Inkinga yami ukuthi why singamboni akhuluma ngayo kuMpilo, ahlale phansi noMpilo ukuthi yazini Mpilo kunodaba olunje, kanti wena awuthi ma kumayeni, kuthiwa wena awuthi ma, uthi kwathiwa ungathi ma kumayeni. Why? Yabona ingane mayingabe ingeyakho iphazamisile somewhere, uzohlala nayo umuntu wayebangasibonisi leyo part uMakhumalo ehlala phansi noMpilo be discuss leyo ndaba leyo yokuthi why uMpilo angafuna ukuthi ma kumayeni, athi kwathiwa ngingathi ma. So if uMpilo was lying, uMakhumalo bezohlala phansi noMpilo sibone beyikhuluma. So that means uMpilo wasn't lying. Angiboni phela besibonisa la uMakhumalo ahlala phansi nomntana ukuthi why are you doing this? You are not supposed to do that. You are supposed to say ma to everyone. It's ma kubo bonke omama bakho. Why uhamba lapha why uthi wena kuthiwe ma ungathi ma? Uthi wena angazi ukuthi uthi noma uthi uthini mangabe ebizwa umayeni. So why singaboni leyo part where Makhumalo addresses uMpilo njengomntana akhe athi mntanami no yabona lento ayilungile, kuzomela nje uthi ma kumayeni nakumacele nakumangwabe oma bakho. Makhumalo mangabe uMpilo is lying, you know what I mean? Ngathi nginenkinga la because I've been waiting to see that part where Makhumalo sits down with uMpilo. I'm not seeing it, which means Mpilo wasn't lying. Where is the part where she sits down nomntwana and address that particular problem? I address nomayeni le asikambone ekhuluma noMpilo njani mangabe uMpilo ubeqamba manga. So this gives me into yokuthi ngicabanga ukuthi akaqambi manga uMpilo, kusho ukuthi kwakushiwo nje ukuthi hayi bomyeka lo noma ekubiza nje ungabothi ma vele ukuhambe nje noma uthini mhlawumbe, ngoba addressa phela ingane uyitshela ukuthi Mpilo uwrong, akumele wenze kanje. Why singayiboni leyo part? Mhlawumbe bahlale phansi abasibonisanga you guys. Simbona ke nangiyana umfundisi ukushayela nangiyana akakhulumi nomntwana, asiboni la addressa khona yonke le ndaba yokuthi ungixabanisa noma yeni Mpilo. Why umayeni mekhuluma nawe ungamphathi njengoma wakho? Simbonile phela umfundisi ukushayela yonke into, okay we are impressed, right? But asimboni la ahlala khona naye phansi emiyalo ukuthi no lento engiyizwayo le esingixabanisa nomayeni kumanje ukuthi wena uthi kanje kana kanjena kumayeni angiyifuni Mpilo ngoba ayi right ingixabanisa nabanye oma bakho. Kumele bonke nje mabekhuluma na uthi ma mara asiboni la ayikhuluma khona noMpilo, which means uMpilo akawaqambanga manga wayekhuluma into ekhulunyiwe la endlini. You know what I'm saying?
mina nje ngiba naleyo answer, because why else is uMakhumalo not sitting down noMpilo? Ngumntana phela ngithi umntana kaMsele kumntana akhe, kumele ahlale naye phansi basibonise leyo part. Zikhona le ama issues wesibona kukhulunywa nezingane, siyabona la kuhlala uMacele ahlala phansi noSine alungisa izinto noSine nama pregnancies wakhe azabiza ubaba wakhe, kodwa eseqale wakhuluma naye eqala angikambona uMacele addressa ulutho noMseleku engakahlali phansi noSine. Siyambona nje Sine ukhulele wena, Sine ngizoyisa kubaba bakho le ndaba, Sine this and that, bese iya kuMseleku sebeyikhulumile. Asikayibona iphathi weMakhumalo now sits down with uMpilo, kathi uMpilo umngane wakhe noma ingane yakhe, which means Mpilo didn't lie. La ngimbona khona iphutha sorry guys ngikhuluma la ngimbona khona iphutha uMakhumalo, which means Mpilo akazange waqamba amanga, ngoba ngabe uMpilo waqamba amanga kube kune party la sibona khona ke uMakhumalo ehlala phansi nomntana emyalo ukuthi mntana silakho sesithenjini la bonke la ngoma wakho, amakhosikazi gababa wakho wonke ngoma wakho, ithi nje mabe khuluma nawe wenze kanje mntanami, ubothi so wenze kanje ukuze uMpilo, ngoba ngibonile the part where other people are saying uMpilo uxabanisa uMayeni noMakhumalo. What if akabaxabanisi nje lento yayikhulunywa, ngoba why is she not addressing umntana? Why is she not addressing umntana? Sibona addressa noMayeni engaka asimbonanga iaddressa noMpilo, unless I missed that part or unless abasibonisanga leyo part. Angakabona uMakhumalo ehleli phansi noMpilo about that particular issue. Why is the question? That means umntana akaqambanga amanga. So mhlambe vele I can see ukuthi when it comes uMayeni noMakhumalo banama issues from kudala labantu. Yakhumbula ngalesikhathi se roads where kwakukhona uLachonco laphana kukhulunywa ngodaba lokuthi uLachonco uclose to uMayeni, so it's like uLachonco laphana bekana ama issues noMakhumalo ku road when it comes to the Real Housewives of Durban, where there was Makhumalo and Lachonco on that season. uLachonco engamthandisisi uMakhumalo kwagcina sokungena igama likaMayeni ukuthi the reason why uLachonco angathandisisi uMakhumalo is because uLachonco is friends with uMayeni, and uMayeni noMakhumalo abezwana. Ukungezwana kwaba ngathi into yakudala ngathi abazange bezwane. Mhlambe this is where uMakhumalo angafuni khona ukuthi Mpilo athi Makhumalo ngathi vela abazange bake bezwana labo bo2. You understand me? So lento mhlambe ukuthi angabothi ma isukela lapho nje ukuthi nakudala vela azange bazwana. Esakhulu Mpilo mhlambe semncane nje lokho ekhulisa uMakhumalo. Kwaba yilokhu nje akwazi ukuthi ma ngoba vele uMakhumalo nje akawugaya umshini ngoba nanku phela kayi address. If Mpilo is wrong besizobona ahlala phansi nomntana athi ayibtana ngeke ubothi ma why addressa noMayeni emntwaneni asikambone ekhuluma nomntana, unless iseza leyo part or unless mina I missed it or unless basincishe yona leyo part bangasibonisa uMakhumalo ehlala phansi nomntana. I see the problem there you guys, which means mina elami ngithi umntana akaqambanga amanga vela bazange bezwana uMakhumalo noMayeni. Lapha nje siyohlala phansi noMayeni sezama ukuvala nje vele banenkinga. That's why ngimnyamuza uMayeni ethi zikhona izinto engeke zikhona ukulungisa and ngeke zilungiswe ngesikhathi yena uMakhumalo afuna ngaso. Asithi nje zizolunga ngendlela kodwa zingeke zilunge ngesikhathi uMakhumalo afuna ngaso. You understand what I'm saying you guys? I'm sorry I keep choking ngoba ngikhuluma kakhulu futhi nje like I'm facing upwards, that's why. So yayibona lento you guys. So I see a problem there when it comes to Makhumalo, even though ongumuntu engimthanda kakhulu ngibona enenhliziyo right, you know, I'm a fan of Makhumalo, but where I see a problem I'm just going to address. I see a problem hlala phansi nomntana u address umntana mangabe wrong. Mangabe umunye umayithi umntana umphazamisile ubuye wathi asibone phela uma wale ngane ehlala phansi nengane efundisa ukuthi you are not supposed to say this to your mother. That is your mother just like me. So lento yokuthi vele kudala bengazwana, I can see this is the reason why Mpilo engakwazi ukuthi ma kuMayeni. Akaqambanga amanga futhi mayethi kwathiwa ngabothi ma. You know why ngithi akaqambanga amanga? uMakhumalo simbone im-address umntwana. Kube uyaqambila amanga besizobona ephathi uma wakhe ehleli naye phansi. But uyazi ukuthi why isho leyo nto segijimela ukuyovala ngale kuMayeni athi asihlale phansi isikhuluma. You know what I'm saying? So uMayeni is not buying the story ngoba uyazi uMayeni vele ukuthi why isho uMakhumalo. Usezama ukuthi ayolungisa manje sefuna ukulungisa ngesikhathi sakhe sefuna ukuthi kube right, usefuna ukuthi na kuMayeni avela be right. Manje uyasho uMayeni ukuthi ngeke angimblame uMayeni for refusing ukuthi izinto zilunge ngesikhathi sakaMakhumalo. Zizolunga ngendlela siziyekeni zinjalo ngoba vele abazange bazwana nakudala.
the way mina I've seen it. So I see a problem there, you guys, when it comes to Makhumalo. Lento yokuzama nje ukuthi afixe lapha lapha abe umuntu ohambe elungisa lapha elungisa, ngibona ngathi I girl iba wife number 3, fundisa Mpilo umthetho, Mpilo abekwazi ukuthi omabakhe ume nephutha ahlala naye phansi njengengane, akangabi ngumngane wakho Mpilo. Yes, angaba ngumngane wakho, but try by all means to be a mother. You know, I know ukuthi ba close, they have a very good relationship into ikanjalo, but la kunephutha khona address yena njengoma wakhe. Angasegijimela kwabanye amakhosikazi ethi hayi ngiyolungisa into eso kwenzeke kanje ngoMpilo. Uyilungisile yini noMpilo kwasekuqaleni ungakazi uye kwabanye oma uyoyilungisa, something like that. Awuboni ngani ukuthi umacele uyahlala phansi noSine akhulume nayo izinto before sizoya kumseleko usezikhulumile noSine kuqala, ukuze ezokwazi ukuthi mase lukhulumile noSine bavumelana ukuthini izothi sisuke siya kumseleko, uyakwazi ukuthi uzoyibeka kanjani ukuthi ukhulume kanjani noSine, something like that, you guys. But Makhumalo is doing things I think mina wayisho leyo ukuthi akangathi ma. That's just my opinion, that's it, you guys. Ngoba angimboni ehlala phansi noMpilo ezama ukumiyala njengengane ukuthi mntanami wawu wrong. You know why? Because vele ngoba vele kudala bengezwani wayitsheliwe umntwana ukuthi hayi loya nje bophuma kuyena. You know what I mean? But anyway, since vele abazange bazwana, we cannot expect them ukuthi bezwane kumanje. Siyabona ukuthi kune tension, iyalile ukulunga into yabo namakhumalo ezamile ukuthi bahlale phansi ayilungisekanga naleyane kaMacele. Asithi nje zonke lezi zinto zizolunga ngendlela Nkosi yami. Ngiyazi ukuthi kulama reality shows you guys izinto ngathi nje ngathi bayazi actors ngezakhona, it's not like, you know. But anyways, we are going to talk about what we see and what happened. For me, I feel like Makhumalo is getting too much for trying to fix things here and then funa uhambe fix njani mntaka baba. Awuyena umamkhulu ukuthi manje wena uzozama ukuthi nilungise lokhu namakhosikazi onke uhamba uyafix manje uthe uya kumangwabe ubonana mangwabe udistant uzofuna ukuthi hayi sisi, like know your place. This is just me. I feel like Makhumalo must know her place this time around. Hayi ngizaphuma again, know your place mntaka bawo. Yalingane mangabi wrong yeka nje ufuna uhamba ulungisa le ungakazi ulungise nengane, akuqale ulungise nengane mangabi wrong uthi ususiya kuma inkosikazi ususazi ukuthi umntana ukhulumile naye, something like that. And ungabe umamkhulu uMacele yeka uhamba ufuna ukufix izinto namakhosikazi, ufuna ukuba nje wo right sonke isikhathi, ufuna ukuba right, hayi chomi something like that nje, you guys. That's what I wanted to talk about in this particular video. It's even longer now because I'm talking and then I'm choking, something like that, you guys. But anyways, your thoughts in the comment section regarding the part ya Makhumalo trying to fix things here and there, and that part that I spoke about yaka Macele being happy for imoto kaMakhe, okuthi mhlambe mina ngeke ngacabanga before ngathi uzodi ngoba imoto engeka Makhumalo avela ngayijabuleli, but we saw a different reaction. Afika ba happy, ajabuleli ingane kwa kuhle benoSine ba celebrate kwamnandi wathandazela imoto engane kwa kuhle, you guys. I think ulwandleni becabanga ukuthi uma ngeke azabe happy ngale yandlela. He was surprised to find out ukuthi uma umjabulele ngempela umntana wakhe, guys, which is very nice, something like that. And uMakhe no Mayeni that side kunje, you guys. So your thoughts in the comment section ke busa like video, usubscribe, ufake nale bell on ukuze sometimes not sometimes, every time when we have something to talk about, we throw in a video and then you watch it there and there. You will be notified which is uploaded. So thank you so much for love and support. Then bona futhi ku video elandelayo. Bye.